Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo. Hayibo, hayibo, hayibo. Wegogo. Hayi, Uzokhalisa umdlwane impela. Wegogo. Yini kwenze njani? Kwenze njani? Ufunani lana? Kuphi? Embhedeni wami. Awubona ngathi ngithe ulalaphi? Umbhede wakho lo. Umbhede wami. Ulaleleni lana? Cha. Hayi hayi. Vuka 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 uphuma embhedeni wami ngeke gogo. Cha, Thangithini kunenkinga lapha. Inkinga yani. Nangithi ngitshengisile umbhede ngithi hamba ulala kuwona. Ufunani manje lana? Ngitshengisile ntombi. Inkinga yalo mbhede. Ipreni uhlaba wena nwele wena zwane. Wena sinqo ngeke nje kuze kulaleke. Hayi, Okokuqala lokho number 2. Oh, wogcina ukuyiwasha leza ngubo obuthi angilale ngazo. Hayi hayi. Izinuka umchamo. Cha, sihlezi ilala iy'ngane lapha angazi ukuthi Ingane, unjani. kanti nangingane yini? Hayi phela usivakashi la ekhaya wena uzositshela ufuna ukulalaphi. Angizwa yini? Ngeke sizwe ngawe. Ukukhuluma yazi bese ngilele nathi angithini. Ngiyalala bandla ungivusele mntanami sengilele kodwa Ngifuna ukulala embhedeni wami suka. Ngilale embhedeni. Awuno wakho umbhede. Ungaba- Umbhede kahle. OkaMoses. Hayi, kwahle. OkaMoses Hayi, umbhede. Msungivuse embhedeni kaMoses. Iyeke leyo nto leyo. Ngubonile umbhede ukuthi ulahlile. Ngicela Yes. usho ukuthini manje ulahlile gogo umbhede? Ngisho ukuthi ngibonile ukuthi awukho la embhedeni umbhede womntanami ulahlile. Oh, Wazolala. Okay, ubona ukuthi angikho sengikhona ke suka ke sisi. Cha ngizosuka, ngizosuka ngilele lana. Oh, ufuna ufuna ukususwa yimina? Kanjani? Ukuthi ngikususe ngoba uthi uzosuka. Ungangiqala ngaphi? Ungangiqala ngaphi? Gogo Awungiqali. gaza ungazi. Ngiyakwazi Ngiyakususa mina. phela mina. Kanjani? Ngiyakususa mina. Hayi qala. Ngiyakuphusha mina uphoshe ngale. Oyi, sihamba nawe masiyakanye. Wena nawe Wegogo. ungazi. Wegogo, Hey, wena asingenza- ungazi. Wegogo. Hayi. Hey ungangicasuli Gogo wena. nginjalo ngempela ngicela usuke ngempela ngifuna ukulala. Manje njalo sizolala phela sobabili. Hayi bo. Ulale nobani? Nawe. Ungiphulela umbhede wami njengoba ugcwele umbhede wonke lana ngalala mina. Angigcwele umbhede manje njalo wena uzongena ikhanda lakho libe lapha. Imiqondo yakho ayize la. Sizophambana manje njalo. Manje njalo ke uthanda ukuthi ulele nonyokozana uzolibeka la ikhanda. Ho. Kwahleka kwahle kwahle. Usukhipha yonke lo myalelo embhedeni wami. Wena usutshela Umbhede mina. bengitshelile nawe ukuthi umbhede kaMoses. Ufuna ngizomvuka ulaka kani manje? OkaMoses wena OkaMoses uMoses yini wena? umbhede. uMoses wena. Angiyena uMoses ngunina kaMoses. La uyabona la. Ngisho ukuvundla kaMoses. Njengawe la okwavundla khona uthi angithini wavundla wavunda zonke lena izingane zakhe ezonakele njengawe. Hayi singacasulani. Ngizovele nje ngilale. Awungena embhedeni ulale, ubhekise ikhanda le. Ngeke ngikwenze lokho wegogo uyangizwa yini? Uzokwenza njani? Umbhede wami lona phela ngeke ngitshele wena. Ngeke Manje ngitshele ulalisa wena. nini? Makukuhlula lokho uzophuma la. Ngithe mina ngizophuma. Akwanelise lokuthi mina ngiphume. Ngicela uthule. Ngicela uthule. Okay. Hayi. Sengithule. Asilale kahle ke phela msukudonsa ingubo. Angeke ngizwe ngawe mina. Hawu, Uzotshelwa wena umbhede wami. Manje ingubo Uthanga ngane ikhandlela lela silale. masuyimenya yonke ingubo ngagodola phela mina. Hayi. Nxesa silale. Ngicela singabe sisaphazamisana manje. Angizotshela wena lokho. Yini? Wenza. Uba ngumsindo Ngithini ufuna ungibulala? Ngithu umsindo awubuza ngathi ngenzani? Wenzani? Ngiyabuza ngithi wenzani? Hayi, musukuba ngumsindo ingane leli kanti Wenzani? manje. Ha, Ngizama ukusenza kodwa uyakhona nje ngizama ukukuvala Usho ukuthi ungakhoni. ngiyakhona. Hawu. Usho ukuthi ngibulele. Usho ukuthi hawu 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 hawu. Awu awukwahle uyaphi manje uya Hayi. uzothusa ingane nasengane nje Hayi. ziyavuka Hawu. ingane zesikoleni kusasa awukwahle Hawu, ngumsindo. ngicishe ngife. Ubulawe ubani? Wenzani? Ufile ufile. Yini le? Yini le? Angithi uyakhona. Wenzani? Manje kusho Uya- ukuthini lokho? Ngizama ukuvala ukhona uyaphi? Hey, hey, nathi ngithini? Ngeke ake ngiye kwama. Ake ngiye kwaNdlovu ngeke. KwaNdlovu kuphi? KwaMasibizi. Uyonzani manje Hey, lapho? uMasibizi Hayi, eh uzolala. awubuyi, Hey, awubuyi. hey, hey, ngizolala ngoxolo kwama kwalokhuza kwama kwamalu. Lo mfazi lona umngane wakho. Manje ngoba ubona ukuthi ngiyakubulala. Wenzani? Wena unequnga vele wena. Kufanele kwamanje ngabe nje angiboleke ifoni. Eyami Ifoni inayo yami. i-airtime. Ngifuna ukufonela uMoses, ngifuna ukufonela ulo ulo mfazi lo lo. Undodakazi lo. Uzofonela bonke oMoses no usho uzofona noThenjiwe phela wena. Ngisho yena uThenjiwe. Hayibo. Ngisho yena uThenjiwe. Ngobani? Hawu ngibafuna ukubatshela ukuthi ubufuna ukungibulala. Wena unesidumbu Ngibulale phansi wena. wena. Ngibulale Wena wena. unesidumbu phansi kade Hayi, hayi, ngakubona. awukahle, ngibulale- Hayi hayi akakho umuntu onenhliziyo embi kangaka ophilayo. Awukahle, awukahle. Wenzani ngempela wenzani? Ungakahambi. Manyala mani lo wenzani? Angichazele. Mase kuthiwe nje ngiyakubulala sithi ngifuna Awu myeni ukukubulala. wami ngiyabonga ukuthi uphezulu ungigadile. Ehhe waze wangilandela uMoses ithuna lami. Hayibo. Uthi njani ke? Mase kuthiwe ngiyakubulala nje ngibulala wena. Angizwanga umoya. Ngingazuzani ukubulala wena? Hey. Ngoba awunalutho nje ongashiya nje. Wena Awunafa, Thangithini. awunalutho. Ungangitsheli ke Hayi, awukahle ngefa. Uyabona njengoba kade ngisuka nje ngiza lana. Ngikhohlwe nakuphathela okokwakho. Inja yami izwele igcwalisa igceke imdlwane. Ngikhohlwe ukuphathela umdlwane wakho. Imbongolo zami ishaya nga nga2. Ehhe. Imbongolo mayizala nje yakwami ishaya nga2. Mina kugcwele wena mbongolo. Wena nje ayikho mina into engekho lapha kwami. Amaklabisha kwamangaka inkumatela. Yilo izinja ney'mbongolo. Mina ngisicebi somfazi. Yilo nafa lakho leli. Yifa. Hayi, oh kulungile wegogo uyangizwa yini? Ungibulale. Ungathukeli. Ungibulale. Lalela, ungathukeli ilanga mase ufile sesikwenzela umsebenzi ngenja. Wena ungangenzela vele ngoba vele unenhliziyo embi. Ngibona into onenhliziyo. Awuthi nenhliziyo embi. Kufuneka ngimemeze ngisho phakathi kwamabili. Nca, awuthi nenhliziyo embi. Unani? Umuntu wenzela umsebenzi ngento ayishiya vele. Ngeke ufuna ukwenzela umsebenzi ngembuzi washiya nezinja. Ye, Khululeka. kudethela leli zibitho. Uyaphi manje? Ngifuna ukuya nalo kwaMasibisi. Umqamelo wami lo, umqamelo wami. Eh, ngifuna ukumtshela wona umqamelo lo ucishe wangibonisa obaba mkhulu. Manje uzovusa uMasibisi ebusuku kanje? Ngiya kwaMasibisi ngeke ngize ngilalela nawe. Awu. Mama ungcono uMasibisi yena ngeke eze ngibulale, ungcono Lo ngoba hlezi uMasibisi. umxosha la ekhaya uMasibisi. Ukuthi naye phela unesidingo ngoba uhlala la ekhaya kwaGumede akasakwazi kwaNdlovu. Uya ngoba uyolala, efika ekuseni ezohlala lana. Angikufuni ke lokho. Awu, Kodwa ngeke shame. eze ngibulale unokuthula loya mfazi. Bakithi. Ngeke. Awu yazi yazi abuhlungu inhliziyo yami Ngiyahamba. ukuhamba ukuhamba kwakho wegogo yazi abuhlungu lokho kumina. Phela ngibambeke uma ungafuni ngihambe ngoba vele sekuhlwile phela manje nathi angithini. Ubanjwe bani? Wena. Hayi khohlwa ngathi usuhambe kakhulu ke lapho ngoba uphele ubanjwe umngani wakho ngeke ubambe Ngiyahamba. umngani wakho. Uma ungangibambi ngiyahamba. Eh hamba impela. Ngihambe. Hamba. Okay. Ngamane noma ulale lapha phansi noma ulale kodwa nje. Cha khona sekuhluleka impela sekusebusuku. Usuyalala futhi. Bheka le. Wenze njalo gogo khuluma into eyodwa uyangidida. mina. Umqamelo sengicamela kuwona ngoba ngeke uyakwazi ukukhipha ngako isidumbu. Uzolala ngawo. Ngizokugada. Ugade bani? Kade umbulali. Ufuna ukugada umbulali. Ngizokuzwa nje. Sengizokuzwa ayi wena. Hawu. Uzongizwani? Cishe ngafa kwenkosi ngiyabonga. Hayi awulale wena. Ngiyabonga kunina abadala ngiyabonga. Ngibonga ukungafi. Eh nkosami. Hawu ngaze ngasinda. I-BP ngathi ngabe ngithola namanzi. Kwakhuphuka yonke into. Awulale nkosi yami kanti yini? Hawu. hayi. Nkosi yami kuze kwabuhlungu kuba kuleli khaya. Funa ukugada uma unyakaza. Hawu. Angeke busehla nje ukutho. Anyakaza. Gogo uyakwazi ukuthula ulale nje uvale umlomo uthule. Awuzuthuleka uma ucishe wafa uyothule kanjani? Mm. Uma ubuya nje kufeni kuyathuleka yini? Kambe nazi ukuthi abantu abadala bese kufanele befe. Kanti hayi mina ngiyona le nhlobo efayo. We, masteki mina ukufa kwami. Yazi ubungcono uhambile wakaMasibisi uyabona nani waphela ngisakwazi ukulala manje mina. Asilale. Hayi. hayi. Kuhlwile ngabe ngiyahamba. Saba ney'nyoka. Kanti nawe nezinye ey'lumayo uMasibisi ngize sengidephu. Yabo wanyakaza nje kodwa ngiye nginawe shaqa. Ngiyakuzwa. Ho, ho. Wenzani? Wenzani? Awungeke. Hayi eh eh. Angisazi nokuphenduka empedeni wami kanti yini? Ah Nkosi ungikhumbule. Oh, uyaphenduka. Khumbula mina Nkosi. Hey, kodwa kosanini logungugungu. Yilokhu inqoqo usudlala kulombhede. Nkosi ngicela hayi ungangiphi futhi ubuthongo. Cishe ngathi ngicela ubuthongo. Kodwa gogo uyabona ukuthi uzosasingale. Uyabona? Awu. Hey. Hey ake lali nami ngimnyonyobele ha. Ubuthongo bona bu. Ha, ngeke, ngeke. Ngeke phela. Kanti nathi angithini akulaleki ni kuwena lokhu unyakaza. Mina uthi ngiyakhuluma wena uyanyakaza. Kanti inkinga yakhe ikuphi ngempela nathi angithini? Awulale gogo nkosi yami. Ih. Malume asaveleli. Ih, ih. Nasapha. Uyakhushuza lo mfazi kanti umisa kanjani uMoses webakwethu? Oh. Dasakazi ngisho nokuyini. Hayi. Hayi ngeke. Ngeke kulunge. We. Akukhona phela ukuphila lokhu. Oh. Ufuna ukungaza kwalo mfazi yini? Ake ngisale-ke mani. Ulala kanjani? Bathi abafana ulala kanjani? Ungenamali. Akulaleki ngeke. Ngibona elikhulu phela mina. Wenzani gogo? Awusenze ulala ke manje. Lutho. Kade wena. Thina qhume uqhomoloze lapho ube isikhova. Kulungile, kulungile. Ngiyajabula nje ukuba ni-security. Ya. I-security impela yona ikhona izokugada. Ukubeka embhedeni wakho. Ufuna ungenzani wegogo vele umthetho wakho? Lutho. Hayi ngeke phela gogo, ngeke ngilale ngibuka kanjena Awusho ngeke. la uyavuka uyahlala. Hayi shuthi sizohlala sobabili-ke kuze Asihlale kuzokuona ngeke. Umcamile ngicela uze ngakumina. Isikhathi sethu sokuyivikela lesi. Ukhula njalo wena. Sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa, mcamelo uyabulala, mcamelo uyahola. Asihlale. Gogo ngena embhedeni ulale. Oh, muphi lo? Oh, imicabango yakho mibi ijulile. Vuka uhlale. Umtho uyahlala. Ikhathele gogo nkosi yami. Uwenzani ngoba uzange uze ungiphekele ngisho ukungiphekela ke. Ngiyacela ke ngizokuphekela ekuseni ngicela ulale gogo. Lala wena. Mawuzwa wena ukuthi uyezela lala mina ngilali nje. Oh. Ulokhu ukhushuza ngikwazi ukuthi ucabangani. Uyakho Siyabonga kulaba abasubscribe-ile ke laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Anisiboni. Ubakafelani Hayi pho? ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment laphana. Hayi hayi hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.